Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsubhontsho nqanye ngephuzu matshitshi qomani. Bathi umfana empana semncane ontaka bathi dabethi mdala nti cha bamsukela bakithingana esihlaza cha. Ufuna abaphathi bezoncamalalo edwele bishezi bathi intombi zimdansa ngenjebe lithi umuhle webhontsubhontsho, umuhle wematshitshi qomani. So mfowethu namhlanje ngikuphathele nje izinto ezu3 kuphela. Ekufanele uzazi ezikwandisela amathuba ukuthi uqonywe mangabe ukhuluma nentombazane, yabona. So lezi zinto kufanele uzazi and kufanele uzenze, yabona. So into ekufanele uyiqapheleke la ngithi kuwena liqoqa ulwazi, yabona. Ekuliqoqeni kwakho uluhlungu ubheka ulukusebenzelayo nongakusebenzeli. Nakhona kusho ukuthi ulithatha njengoba lunjalo ulwazi. Kufanele ulicwece phela ulifake kuwena linamathele kuwena ngoba abantu abafani, yabona. Mina ngakutshela into kodwa manje uthola ukuthi ama personalities ayamne yakho awafani, yabona. So wena ke the same principles mangenza isibonelo engiwasebenzisayo wathathe kodwa manje waphendule uwenze afithe kuwena, yabona. So ngamanye amazwi thatha ulwazi lolekunika lona ulisebenzise as i-guideline ekuthenini uachieve igoal yakho. Okay, so lezi zinto ke zo3 nje mangizohlala udabeni. Eyokuqala, mangabe ukhuluma nentombazane, into ekufanele uyiqaphele kakhulu imudi intombazane esuke ikuyona ngaleso sikhathi ukhuluma nayo. Qaphela imudi intombazane esuke ikuyona ngaleso sikhathi ukhuluma nayo. Kungenzeka mhlambe nesikhiphile nikwi-date noma mhlambe nihlangene la nihlangene khona akunamsebenzi. But bheka yena ukuthi ukiphi imudi, ngabe ujabule, ingabe ubhocobele, uphatheke kabi, yabona. Then when into esekufanele uyenze, ngena kuleyo room akuyona, yabona. Uma ekhombisa ukujabula, khohlwa wena ukuthi wena uzizwa unjani. Uma ekhombisa ukujabula, dive in kuleyo njabulo, even kuthiwa wena ubhocobele. Lento ivamise ukusetshenziswa kakhulu ama psychologist, yabona. Uthi uyafika kulona i-psychologist lelo ufika nje uzolibikela inkinga zakho, yabo, ubhocobele. Lifike nalo ngisho ngathiwa lithanda kuyini ilotho, liyashiya phansi leyo mudi leyo, lithatha imudi yakho. Ngamanye amazwi liyakureplicate wena ukuze njengoba likhuluma nawe noma nikhuluma nobabili wena uzozwa sengathi hayi uyangizwa lo muntu, uyangiqonda, uyabona nje siyazwana naye, yabona. So phela ngeke kuze kulunge mangabe wena ubhocobele but le psychologist lona lijabule, yabona. Kuzobe sengathi hayi wena ungizwa kahle into lento engikhuluma nawe uyithathe serious. So ukuze nizozwana i-psychologist le nje lidive kwi-room lokuyona yokubhocobala, yabona. So nawe dive kwimood yentombazane leso ukuyona. Mangabe ku-room 3 wena ku-room 6, dive ku-room 3 uhlale nayo. Angisho ukuthi nawe ubhocobala but iba kuleyo mood yokubhocobala, even ubheke nangendlela akhuluma ngayo, mangabe ephimisa ithoni yakhe iphansi noma iphezulu, nawe hambisana naleyo thoni yakhe mangabe ukhuluma naye ukuze ezozizwa naye ukuthi hayi lo muntu lo uyangiqonda indlela akhuluma ngayo, evision yami kodwa manje yesilisa le, yabona. Wo mfowethu, yazi cishe ngakhohlwa. Ngithi ngu-add nje lo piece omncane wevideo ngokubalekile la. So ungenzi phela sengathi umuntu umenza isilima, yabona. So uma ukhuluma naye afile sengathi uyamlingisela umenza isilima, yabona. So ungakuvezi lokho ngoba mangabe ukuveza kuyena lokho usenkingeni and uzoluza nje kanjalo, yabo. So mangabe ngithi bheka imude akuyona, khuluma njengoba ekhuluma naye, hambisana ne-flow naye ahamba ngayo, yabona. So ngisuke ngisho kanjalo but musu kumlingisela phela wena, yabona. It's like ubona ingane uzothi uyakhuluma naye ikhuluma ngalendlela okhuluma ngayo like ikwenza isilimi, yabona. Ungamenzi afile kanjalo because mangabe kwenzeka kanjalo you are missing the whole point and ngeke uzuwina, yabona. So okokuqala lokho kufanele uqaphele, kufanele ukwazi, ekufanele ukwenze uma uzimisele ekuthenini wandisa amathuba ukuthi uqonywe intombazane. Okwesibili kufanele ukwenze njengoba uhleli nayo intombazane ukhuluma nayo, bheka ke manje amagama awasebenzisayo njengoba nikhuluma nobabili. Ukhumbule khona lento ekuthiwa ulimi lwesigodi, yabona. So umuntu oqhamuka eMaritzburg
unenye vocab abayisebenzisayo yaseMaritzburg. Umuntu oqhamuka eThekwini une vocab yakhona esebenzayo, ulimi lesigodi, yabona. So ngelinye ilanga ngisafika eThekwini eUKZN, angihlale eWestville. So njoba ngumuntu waseMaritzburg, mangifike eWestville ngihlala nezinsizwa nje zala koKlarota yabo around Durban, yabona. So ngelinye ilanga ngithi mina hayi ngisaya eThawini ngiyothenga igrosa, yabona. Then the guy's like, uya eThawini uyothenga igrosa, uzobuya nini pho? Hayi ngemthatha, hayi ngizosheshe ngibuye indaba. Uthi awuyindaba ungayi la eTown, yabona. Kanti eMaritzburg thina sithi eThawini, mawuthi eThawini uya edolobheni, yabona. So bona eThekwini mangabe beya edolobheni bathi baye eTown, yabona. So mina njengoba sengise eThekwini ngithi ngiye eThawini, ngiqonda ukuthini ngiye edolobheni laseThekwini, kanti khona bazokuthi mawuthi uye eThawini uye eMaritzburg. Bona ngathuka isimanga-ke nami ukuthola leyo nto. Mangithi ngiye eThawini ngiye eMaritzburg kanjani ngoba ngizoke ngithi ngiye edolobheni. Indaba ulimi lendawo leyo akufani. So ngenza isibonelo just mhlambe just ukuvula umqondo ngalento engisho ukuthi sebenzisa ulimi intombazane leli esebenzisayo, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi isho something mhlambe mayirefera kwinjabulo, but wena uyazi ukuthi hayi injabulo sithi injabulo, yena uyibiza ngelinye igama. So uyayiqonda lento ayishoyo but usebenzisa elinye igama. Nawe dive in kulowo magama awasebenzisayo ukuze naye ezobona ukuthi hayibo yazi lo muntu lona umkhaya wami, lo muntu siyatholana naye, yabona, siyazwana, zinto eyodwa naye, yabona. Wandisa amathuba-ke lapho ukuthi uqonde. Okwesithathu-ke kufanele ukwenze noma efanele ukwazi ukuthi ubheke intombazane ukuthi uhlobo luni njengoba ukhuluma nayo. Kubalekile lokho ngoba futhi kufanele uqaphele ngoba kuyingozi. Ubheke ukuthi uhlobo luni lentombazane okhuluma nayo. Ingabe ukhuluma nencekazi? Ingabe ukhuluma neslay queen? Ingabe ukhuluma nesitshana? Whatever hlobo lentombazane okhuluma nayo. But kufanele wazi ukuthi amantombazane ahlukile. Njoba ngisho ukuthi khona incekazi, khona ama-slay queen, khona okunye kuningi. So qonda uhlobo lentombazane okhuluma nalo ukuthi uhlobo luni lwentombazane. Then into ebalulekile lento isetshenziswa kakhulu amasoka noma ngithi nje ama-player, yabona. Isikhathi esiningi uthola ukuthi i-player lizoyibona intombazane ukuthi oh incekazi le ngikhuluma nayo, bese enze njani? Azame ukuba yinceku ngayo yonke indlela, even engalibhade esontweni iBhayibheli akalifunda, kodwa uzoshape in as inceku, not phela ukuthi usezokhuluma amavesi nanani, but indlela ayisenza ngayo uzokwenzisa okwani okwenceku. Indaba uzama ukumesha le ntombazane, yabona. So nje inceku uzama yena ukuba yini, njengoba iyincekazi intombazane uzama yena ukuba yini, inceku, yabona, ukuze le ntombazane izozizwa sengathi hayi lo muntu lona ngimlethele emazulwini, yabona, ubambe lwami lolo, kanti we iplayer leli, isigebengu isoka, yabona, isikhohlakala. Sibheke wena siyabona ukuthi oh incekazi hayi vela ngihleli la, ngizothola lokho engikufunayo bese ngiyahambela, yabona. So bheka mangabe kuyislay queen lesokhuluma naso, islay queen uyazi imali phambili, yabo. So wena ke mangabe ungeke uveze ekhambisane neslay queen leso, uzoba nenkinga. Let's say mhlambe uziveza njengoba uwena wena mhlambe awuzwani nje nama gold diggers, yabona, abantu abaphuthumisa imali phambili uthande emuva, then ngeke nize nizwane naleso slay queen leso, yabona. So into ke kufanele uyiqaphele la ukuthi yabona njengoba intombazane kufanele kuya ngenhloso yakho ngomthetho, njengoba ngisho lento isetshenziswa kakhulu amasoka, abantu uthola ukuthi vele usebone uzala hayi ngizothola nje lokho engikufunayo, ngizomhlaba nje bese ngiyahambela. Why? Ngoba uyazi ukuthi kunzima, ngamanye amazwi uzenza into ongayona,
awusivezanga ubuwena kule ntombazane, yabona. So njobo uzenza inceku, ubona ukuthi incegazi, njobo uzenza inceku, you know very well ukuthi ngeke uzukwazi ukuyimaintaina leyo personality yokuba inceku. Awusiyona inceku, wena mhlambe uyiplayer, wena uyazazi, so awulibhade ngisho sontweni, kodwa manje uzenze inceku. So njoba ngisho ukuthi ke ama-player esebenzayo, uthola ukuthi ke uzobona ukuthi incegazi azenze inceku. Why? Vele uyazi ukuthi hayi angihleli phela kunzima, ungabekezela ekuzenzeni inceku, but mhlawumbe ungabekezela unyaka, but ngeke uzubekezele forever. Very soon uzoziveza ubuwena ukuthi ngimina nginje, angisiyona inceku mina, so it's either ngithanda nginje noma nje wenza okwenzayo, yabo. Egcineni uzoziveza ubuwena. So ngakho ngithi kufanele uyiqaphele le, ngoba uzenza ini, uzama ukumesha leyo ntombazane ngibe ngathi nophathini, like usoulmate wakhe, yabona. Kodwa-ke mangabe uhlakaniphile-ke uyazi ukuthi lento ungayisebenzisa ekuthenini mangabe ubona ukuthi mhlawumbe incekukazi le, ungazama phela wena ukuthi uzama uba inceku, but at the same time uziveze ubuwena ukuthi wena ubani, yabona. Ungayidasela ingulube isesakeni intombazane, as much as uzama uba inceku, yabona, kancane ukuba inceku, but uyaziveza nobuwena. Ngoba inhloso yakho awuzili ukuzoganga, wena ubona intokazi oyithandayo and uyafisa ukuthi uthando lweni luqhubeke. So ngoba mangabe uzozenza inceku ungayona inceku, kuzovela emva kwesikhathi, then bese niyahlukana. Kanti mangabe uthi inceku kancane, incekweni kancane, but then uziveza ubuwena, yabona. So noma usuwena, at least ngeke aza notice kakhulu ukuthi hayi wena awangenza isilimo, waziveza njengomuntu onje kanti awuyena, yabona. So ke ngakho ngithi ke kufanele uyiqaphele kakhulu, kuye ngawe ukuthi uhloseni, inhloso zakho zithini, yabona. So njengoba ngisho ukuthi isetshenziswa yini ama-player kakhulu, yabona nje ama-player, abantu abathothi uyayibona into ngicala ushakanye ishiye kanjalo, yabo. So ilezo zinto nje mfowethu zo-3 ekufanele uyiqaphele ezenze njani mangabe ukhuluma nentombazane ezikwandisela amathuba ukuthi uqonywe. Akupheleli-ke lapho, njengoba ngithi ziyakwandisela amathuba, then sekuzokhawunta-ke kuwena ukuthi uziphatha kanjani, indlela yokucommunicate naye lo muntu, ngolimi lakho libeka kanjani, uyakwazi nokumlalela mangabe ekhuluma, yabo. Zonke lezo zinto zizobe seyikhawunta-ke eceleni ukuthi-ke uyisima kanjani, khona la ningaya khona naleyo ntombazane, wena umhlaba ubuka kanjani, yena ubuka kanjani. Zonke lezo zinto zizobe seyikhawunta, but lezi eziwu-3 zibalulekile ekuthenini zikusondeze kakhulu kuyona intombazane, yabona. So ngiyathemba-ke mfowethu ukuthi uyazizwa and uzosebenzisa ngendlela okuyiyona ukuze nawe uqonye, ngoba angizwani nomuntu ozoshima nje ekubeni umqeqeshi yakhona, ngoba kumsebenzi wami mfowethu ukuthi ngikukhulise, ngikunikeze ulwazi, ngiliphonse ulwazi kuwena, then kube kuwena ukuthi wenze njani. Mukhetha nje ukushawa igwababa, ungenzi njengoba ngisho, then uyophila ngesandla ushayela forever, yabona. Kanti mangabe wenza njengoba kutshela, uzobona ukuthi izinto zibalula kanjani, yabona. Awuthwala umzima, awuzogcina usuthenga uthando njengala bantu abaningi abathenga uthando la ngaphandle, yabona. Uzothola uthando okuyilona. Ngobani? Amlalela umqeqeshi wakho, futhi ngihlezi ngikhuza ngababhali bey'ncwadi, yabona. Ababhali bey'ncwadi, ama-TV, amaZulu drama lawo othando, ngoba yini labo bantu, even nama-musicians nalaba beyinkondlo, kufanele baqaphele labo bantu bayingozi. Mawuzolalela bona ukuthi bekunikeza ama-advice ekuthenini amagama ekufanele uwashe kwinkosazane, uzoba nenkinga. Ngoba mangenza isibonelo, mawuzothatha umuntu obhala iy'ncwadi zezobhala ama-novel esiZulu, lo muntu uhlezi ebhale loba amagama awacabangile wawabhala phansi, so agcine esesekhanda esenamathele kuyena, yabona. Ulimi ugcine sephenduka igagu nje, ulimini eseshibilika. But wena uzomuzwa echaza ngolimi lakhe lolo shibilikayo ubugagu bakho, uchazeke nawo. Kanti
awuboni uyakulimaza ngoba wena awubhala komagama owabhala phansi ofuna ukwanameka ekhanda kwena uzogcina uthatha isithombe sokuthi hayi namfanele ngibhale ngiwacrime lamagama. Then mangabe usuwenze njalo uzoba nenkinga, uzothola usushaya uvalo ususaba nje ngisho ukubingelela ingane, mhlawumbe ugcine ngokuyibingelela uthule kanjalo. Mase ufika enganeni uvela ubanjwe malini bopheka ulimi lethe ngqi. Indaba ulalela abani, ulalela umbhalo wencwadi lo oshibilikayo olimini, yabona. Kanti mina ngiyakutshela ngiyakuvezela ukuthi hayi ngoba umbhali njengobesho, hayi ngoba yena fanele nawe ubigagu njengayo olimini. Ulimi phela fanele uliqondise khombisa ukuthi uhlakaniphile umdala, yabona. But hayi ukuthi usuzobeka exactly njengombhali indaba yena njengoba ngisho ukuthi ubhala phansi lento igcina isinameke isihlele ekhanda kuyena, so kuyashibilika ubugagu kuyena beyasiphumela, wena awusiyena umbhali. So uzothwala kanzima uzolalela labo bantu, hlala nomqeqeshi wakho. So ke mangabe unesifiso sokuthi ubhalele umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com. Uma nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ngoba khumbula kamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Shomfowethu.